Yeah, sanibona. So tonight besine-episode yakwaNjomane, the reality show on Mzansi Wethu. So uSimangele uthi akasamfili uDladla. Kanjani manje na ngoba incwadi isihambile yaya kaDladla yokuthi uSimangele ufuna ukulobola uDladla? Kanjani manje ngoba kade kuyi-housewarming khona manje uSimangele excited to meet uMakaDladla? Kanjani ngoba kade buza uDladla ukuthi hawu manje Dladla bathini ekhaya ngencwadi kodwa manje futhi akasamfili uDladla? Ayi, yabona abantu bahlezi besho bethi ene kuleya show ezinye izinto ngathi baya-act. Yabo le storyline lesi sokuthi uSimangele akasamfuni uDladla angisi-understand kahle hle, ngoba kade be-right khona manje futhi abasekho right. Noma-ke kungenzeka ukuthi kuningi okwenzekayo okwenzeka ama-cameras engekho, so thina singaku-understand. Njengokuthi nje uSimangele uthi uDladla has anger issues. Umuntu thina esimbonile kwi-show having anger issues uyena uSimangele. uSimangele lo muntu ojabula kakhulu, adinwe kakhulu. Khona manje u-right, khona manje sekuyaliwa, khona manje u-right, khona manje sekuyaliwa. Uyabona nje ngathi labo bantu kuthiwa mhlampe umuntu une-bipolar but engazange ize-diagnoswe wodokotela. I feel like it must be tiring guys ukuthi wena uhlezi nje yonke into idrama awukwazi nje ukuthi nje ube nje kahle. So umuntu esimbonile kungazi ukuthi unama-anger issues kuleya show uyena uSimangele, but uSimangele is sitting with umngani wakhe ukhuluma indaba yokuthi unenkinga uDladla ngathi unama-anger issues. Uthi uDladla kuyenzeka ahambe abuye late ebusuku and mayebuya uthe hey iDisneyland vele idlale imovie angayazi nayo imovie. As in mayekade ethathe lawo ehambe lawo ma-out akhe uDladla ubuya nje esenolaka and almost insinuating ukuthi usuke nobu-aggression obuthile. Kanjani manjena ngoba thina uDladla besingakaze simbone enza konke lokho? Uma kuwukuthi uSimangele ukhuluma iqiniso ukuthi uDladla unama-anger issues nokuthi uDladla unoku-acta aggressive towards her mayekade ephumile, then that means ukuthi uDladla uyakwazi uku-acta ngoba uDladla all that she has showed us kwi-show ukuthi nje uwumuntu o-calm. Yes, unako ukucasuka here and there, njengokuthi nje last week uye wacasuka ngenkathi ezama ukuhlanganisa uSimangele nengane yakhe uChicken. Nako uSimangele engafuni ukukhuluma noChicken, uChicken ethi why are you giving me a cold shoulder? Wathi yey ufuna yiphi i-hot shoulder, uzoyithatha phi i-hot shoulder? Kusho uSimangele. So manje akuhlangani kahle unless uDladla eyi-good actor ngale ndlela yokuthi ama-cameras may around u-acte ngathi uyilo muntu o-calm, olungisa izinto, othanda uSimangele, ney'ngane kaSimangele akanankinga nazo, but ama-camera masefika bese eyashintsha. Kunzima-ke ukuthi sikwazi nathi esikhomentayo kwisho ukuthi sikhomente ngaleyo nto ngoba into esingayibonanga kwisho yinto nje ekhulunywe uSimangele, and uSimangele uthi hayi akasamfili kahle hle uDladla. I'm like how sekusukela nini manje? Kodwa-ke sisayibuka ishow sizobona ukuthi i-episode elandelayo kuzokwenziwani. uDladla-ke yena uthe kuSimangele uma wakhe wayithola incwadi kaSimangele leyo phela ukuthi bafuna ukuzokhokha ilobola, kodwa uma kaSimangele akakayidlulisi incwadi to omalume bakhe or abantu abadala ngoba uthi unama-concerns nge-relationship kaSimangele naye uDladla. Uma kaDladla ukuthiwa ngoba simzwa ngesho unama-concerns nge-safety kaDladla, meaning ukuthi uma kaDladla naye
thinks ukuthi ingane yakhe might not be safe kuleya relationship ekuyona noSimangele, which means ukuthi uma kadladla naye ucabanga ukuthi umuntu onama-anger issues uSimangele not ingane yakhe, ngoba akanawo ama-concerns ngoSimangele, unama-concerns ngengane yakhe ukuthi i-safe yini with uSimangele. Bese kuba-ke ngala oChicken. Niyakhumbula ukuthi last week uChicken wahamba waye ephathini kama wakhe i-housewarming ne. Naku-ke sebexabana noma wakhe uChicken wadecide ukuslipha over endlini kama wakhe uma wakhe engafuni. Okay fine. Wavuka ekuseni baxabana wahamba. Kodwa nesibone lesa sikhwama esiphathwe uChicken. Kahle kahle lesa sikhwama fanele sihole ngoba kahle kahle nje siyi-cast member lapha kwe-show ngoba wherever uChicken goes nayi bag. Ngizobona ukuthi I can't find isithombe sakhona nginipostelela nesibonele isithombe. So uChicken wathatha isikhwama sakhe-ke wahamba. Niyamkhumbula ukuthi ubegqoke nje isikhindi nani neshethanyana yabo. Then the next thing siyabona ukuthi sekwolunye usuku ufonelwa uma wakhe uyambuza ukuthi ubulandeni kwami ngempela ngoba mina I did not expect to see you there. Khumbula phela ukuthi uNtoko noChicken nomamkhulu bonke nje umndeni wakamhlongo umenywe uDladla wacela kuSimangele ngicela ukubamema wathi and okay fine bameme but keep them away from me. Yabo. So bona bebeyitshela ukuthi uDladla uthunywe uSimangele kanti cha uDladla who came up with the idea of inviting them. So uChicken masefikile phathini siyaxakeka ukuthi hawu uma wakhe kanti akamfuni laphana. Okay fine. Wasuka-ke elokhuza emgababa uChicken wahamba. Kodwa ngalana sekuyinsuku iphathi yadlula onqanti bahamba baye ephathini babuya no Antoko. uChicken lutho ukubuya ekhaya. Ube maphi uChicken? Noma uChicken mhlawumbe usenenye boyfriend abuye ahlale kuyona. Mina I think uChicken noNtoko bayamkhumbula uma wabo because guys ayikho into enzima njengokuthi ku-move out umuntu othenga igross endlini noma ngabe uyamthanda noma ngaba umthandi uyabona umuntu ogcwalisa inyama efrijini. Hayi akumnandi bafethu. Akumnandi. So nabo I think banako ukumkhumbula uma wabo even though bazi ukuthi enema isuke khona kuba toxic kangakanani kodwa nje bayamkhumbula. Uyababona nabo sebespend isikhathi esiningi lapha yakamamkhulu. Mhlawumbe labafuna iplate anyane elihome eliphekwe umamkhulu wabo. So now uChicken uyafika sekudlula izinsuku uNtoko akakayitholi update ukuthi ephathini njani. But anyways you guys ke uChicken ke usebuyile uyayibuza uNtoko ukuthi uphuma phi ubuya esegqoke enye outfit black to black angazi kanjani njani. Balapha yana kamamkhulu bathe yini le abebenza lapha get together thile. Now uAntoko kuseyafona uyafona uAntoko ukuthi fanele kube ne-meeting between umamkhulu noma kaChicken because khumbula ukuthi enekhona otshele uma kaChicken ukuthi umamkhulu uthe uma kaChicken wabulala uma wakhe. Khona owatshela uma kaChicken lokho. So kuthiwa kuyolungiswa leyo nto ke so uAntoko befonela ke umamkhulu. Yazi umamkhulu ngathi nje leave her alone shame because she's on this peace journey uyela esontweni like she's finding herself, finding her peace. So manje nje bazomfaka kwi-drama kamaka Chicken. And I think akanayo choice that much because I'm sure bayahola kwishow kodwa nje nginaso isifiso sokuthi bathi nje leave umamkhulu alone shame. Bese kuba yilena ke ukuthi uChicken uyathwasa. Kona vele guys akujwayelekile nokuthi nje wonke umuntu ekhaya abe isangoma. Okay. Now uma ukuthi uChicken has a gift uma kaChicken wenzanjani ukuthi angazi ukuthi uChicken unayo igift yokuthi abe isangoma ukuthi uyathwasa. Hayi guys. Kuningi kamhlongo. So uma wakho bembuza nangaleyo nto uthi ngizwa kuthiwa wena phela manje usuyathwasa. Sekusuke lapho ukuthi manje wena usuyathwasa.
Yiko ngithi mina listen, uSibangela u-toxic and kuningi a-wrong ngakho, kodwa naye ney'ngane zakhe azikho right. Nazo they have to admit, they have to take accountability nabo ukuthi khona izinto abazenzile wrong. Njengayo lena-ke ukuthi izinto zey'mpande nani nani ney'godlo ngibuye ngayi-understandi mina. Kodwa ikhona lento uDoko ayenza okwangafanele ayenze according to her mother. And I think naye uSibangela is owed apologies just as much as nabo they are owed apologies. Asazi ukuthi yiphi ezogoba ikhanda ukuze phela ifamily ibe right, ngoba asikwazi ukulesibuka ishow behlukene omunye le thina into eyasenza sabuka ishow is ifamily yakamhlongo indawonye ishutha those funny fun videos. So indaba yokuthi manje omunye ushutha le omunye ushutha le ayihlangani kahle. So at some point they have to make up ukuze basinike le show le thina esithi tune in for masisuke sithuna in. Niyangithola ukuthi ngithini. Bese kuba yile DNA test ezokwenziwa uNqanti nobani intombi yakhe. Yabo nje angiyiboni necessary le nto ngoba kade bathandana uNqanti nale ntombazane sebenengane. Manje ngempela ukuthola ukuthi bahlobene bazobe sebenze njani ke vele. Mhlawumbe sebenzele i-TV ngoba nje angiboni mina bazokwenza njani, bazohlukana abantu akade bathandana balala benza ingane bese kuthiwa ke manje kuzokwenziwa o-DNA ukuthi abahlobene. Mase bethola ukuthi bahlobene bazobe sebenzani. Yabona mangithi kuningi kuloya mndeni, kuningi bese kuba uSiphi. Mina uSiphi ngiyamsaba. Uyangithusa uSiphi. Ngathi uhlale kakhulu ejele manje nje ilokhuzana mentally ngathi akusocializeki ngendlela, u-aggressive nje kakhulu and une-anger eningi towards uSibangela. Is almost dangerous. I don't think ukuthi kungasafe ukuthi uSibangela noSiphi bahlangane endaweni ebumnyameni. Uyangithusa uSiphi, uyangithusa. But anyways, you guys, that was the show. Hayi cha shame. Hayi kuningi kaMhlongo. Anyways, goodbye.